kwakusasa lokho kusayo singenza imfanelo efanele ukuthi senze. Ekhaya kini ubaba wakho udlela isitsheni esingakanani? What do you mean udlela isitsheni esingakanani? Engiqonda ukusho la ntombi ukuthi ilobolo likababa wakho udla inkomo engaki ngawe. TV channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo soba u2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. Sibancane, sibahle, siyabuka, endesibhalelwe usiyabuka. Uthi ufuna ilirato, kulirato. Ey, sazoba mnandi. Greetings. Ngikwamukele ohlelweni igama lami nguSinengwa kaNene. But of course, if phela semhlabeni elifana nawe gets to call me out of my 2K. And nami ngiyi-2K and njengenjwayelo I'm out at the Next Chapter Restaurant on 167 Florida Road eDubane and engilethela ukuthi usiyabuka ungibhalelile namhlanje. Wasucela manje ngizomncengisa ithuba lamathandana entokazini ekuthiwa uLirata. Angazi ukuthi uLirata uzoyithatha kanjani leyo nto. Especially ngoba kunento enye kumele ukuthi uyibona. Ngifuna ukuthi ngiyimoshe uzoyibona wena. Please stick around and subscribe to this channel on YouTube. Follow Select Africa TV across all social media platforms. And nama ngabe uyathanda ukuba la kwi-show ungasibhalela on the email address down below. Sizokusetha sikutholela umaqondana wakho but ufike usunaye kumaqondana akho ukuthi ngizokutholela umuntu brand new car. Uzongitshela kwi-email ukuthi ubani omfunayo. And my job is to link you up together as your matchmaker. Now let's match our match for today. Ngifuna umuntu ohamba kanjani. Please follow me. Sanibonani. Siyabuka kwaMdunge. Ngoba ngizela kule show ukuthi ngize ngizochaza inkinga yami enginayo. La nginomntwana osebenza emsebenzini. La engisebenza khona okuyinkampani yami iSSNN Funeral Service. Lo mntwana ngendlela enza ngayo wenza kahle kakhulu. So sekuze kwangenza ngaba nalokho ukuthi ngimthanda ukuthi asondele eduzane kwami kakhulu ukuze ngizokwazi ukuthi ezinye izinto ngizenze ngendlela ngoba ngiyabona ukuthi unesandla ebhizinisini lami and unazo isandla nakumina ekwenzeni izinto azenzayo. So njoba ngizelana ke bengifisa ukuthi ningisize kakhulu nikwazi ukuthi ningisondezele neduzane mhlawumbe ngikwazi ukumbikela izinto ezithize ngimtshela ngoba ngibuka isimo esisondelene ngaso mhlawumbe uzonga understand mhlawumbe uzo understand mhlawumbe uzothuka angazi ingakho ngithi hayi ake ngivele ngala nikwazi ukungisiza. Ngiyabonga. Siyabonga. So njengoba usho ukuthi umntwana ngenze kathuke bekuyinto obungakazi vele ixoxe naye leyo ungakazi nje umvezela. Besingakaze sixoxe kodwa ngisabe ngibuka nje indlela enza ngayo ngoba kade eku-admin ngase ngiyamthatha ngamsondeza eduzane ngamfaka kwi-management ngoba ngifuna ukuthi abe seduze kwami ngoba ngithi mhlawumbe kuzoba khona lokho engizokwazi ukuthi ngimtshela khona but-ke uthande ukungisindasinda ngibona isimo i-age akuyona nami i-age engikuyona but ngiyambona ukuthi ufit ukuthi engakwazi ukuthi abe yilento engikufisayo. Ukiphi age if awumind ukuthi ngibuze? Uyena usisi. Mangimbheka ulako ngizothi uko 2023. Okay. How so you management ku 23? Yeah. Iy'fani zabantu iy'nhlanhla zabantu ayifani. Okay, so yini oyithande ngaye ekwenza ukuthi uzofuna ukuthi umsondeze eduze? Ngikuzwile ukuthi umentionile ukuthi uyiphethe kahle ibhizinisi but uliphethe kahle ngandlelani? Like yini lekwenza ukuthi uzogcine ufisa ukuthi nifike la naye? Into edala ukuthi ngigcine ngifisa ukumsondeza
Yes, ekhaya ngoba phela njengoba ngangimqashile nginawo umndeni. But lo enginaye akaninaki ibhizinisi lami. And ngiyafisa ukuthi kube khona umuntu engishekisha naye izinto zomnotho. Umnotho akwazi uku-understand ukuthi ukhula kanjani, wehla kanjani. And thina njengabantu besilisa kunezinye izinto esingakwazi ukuyimanage uma ngabe engekho umuntu oseduze. Yes, kungaba ukuthi into yami engiyiphethe neyithi ngiyigadile. But kukhona la ephunyuka khona. Kodwa uma ngabe kukhona umuntu wesifazane ofana naye lo undodakazi lona ose-ofisini ngendlela enza ngayo unakekela kakhulu ibhizinisi and ngibuka nane-profit ngendlela esengiyithola ngayo nangendlela ibhizinisi elikhula ngayo, so unakekele kakhulu. So-ke iyona into engithathe kakhulu ukuthi nokunokuthi ngimdedele kuzofanele ukuthi asondele eduze kakhulu. Ekhaya kulo family ekhona njengamanje ubusukwalibika lolu daba noma kusazomela uqale phansi mangabe sekuhambe kahle la sikuzele namhlanje uphinde uyochaza futhi uthi hayi-ke sengiyandisa-ke sengithatha omunye ungakakwenzi lokho? Bengingakakwenzi ngesimo sokuthi angikakakhulumi nalo. Maye kungcono uma ngabe sengikhulumile nalo. Uma ngikhuluma nalo ukuthi siyavumelana, sengizoya ekhaya sengiyobika into engiyazi ukuthi siqondile, ngingagciniseki ukuthi ngiyabika ngala kanti nangala ngeke kulunga. Manje mama omdala uzombikela sekubuka umhlaba wonke kuyima yena azothola. Izinto zimane ukwenzeka. Okay, question yami yokugcina before ngikudedele. Angiqondile ukuqina ukuthi nje ngumuntu o-curious ngikuzwa lo size ngayo umbiza ngondodakazi, so manje ngiyabuka ukuthi ngala umbiza ngondodakazi but ngelinye ilihlo futhi umbona umuntu engakwazi ukubambisana naye kwezothando. Uzobambisana kanjani othandweni nomuntu omrefer to as your daughter? Izinto phela ziyashintsha izinto. Uma isefikile sizophuma lesi sigaba sokuthi undodakazi bese ngiqala ngithi hayi unkosikazi, umama omncane. Yonke-ke into kamama omncane ithi mangabe yenziwa ngale ndlela ukuthi uyazi ukuthi usathola izandla ezi-fresh. Okay. Yes. Ayikho inkinga baba, angakumushela isikhathi asimbize umama omncane sizi ukuthi uzothini yena. Usu-ready? Hayi ngi-ready, engafika. Awubuke uthukile? Hayi, angithukile. Ngiyakubona ukuthi hayi isitori sakho ngathi uyasazi. Yeah. Mbukeli ungayindawo, it's about to go down. Kusazoba lit kwangempela. Stay tuned in, stick around, and remember to connect with us on social media platforms. Select Africa TV yonke indawo. Subscribe to this YouTube channel if you haven't done that already. We'll meet on the other side of this. Select Africa TV is the channel, and you are watching I Have a Crush on You. We're on season 3, and I'm with Ulerato njengamanje kuyena kopaliliwe namhlanje. Hello Ulerato, njani? Ngiyaphila igama lami nguSinengwa Ngwakanene. I'm from Select Africa TV. Njengoba ngizwa ngi-introduce a show, it's called I Have a Crush on You. So I called you ngacela ukuthi uze la because somebody has a crush on you. Before we go further, ngiyethanda inwele zakho uyenze kahle ama-edges. And ngiyakujelasa because noma ngiwenze mina just kuba ngathi ngeqobodini. Kuba ngathi umuntu ohlanyayo oyi-discharge yena esibhedlela. Ngiba njalo. Chamela ungifake intweni mase ngikhulisa inwele phela manje. Anyways, uyaphila? Ngiyaphila. No, njengoba sengishilo ukuthi khona umuntu okubhalelile uzomfind out wena ukuthi umuntu ubalo loyo muntu loyo. Ngisafuna nje ukucheck ukuthi right emoyeni, can we continue? Awuna inkinga nokuthi sila kuma camera? No. Okay. So uma wena umuntu mazothandana naye uyayibheke ini umuntu wesilisa nje before you decide ukuthi okay, this is the one? Well, I first check age, and then nanokuthi sibambisene kangakanani nalowo muntu loyo. Yeah. Thank you. So speaking of age, umuphi ongathi angeke ukwazi ukuthola naye? Like umncane noma umdala kunawe? Omdala kunami obviously. Nomncane futhi. So ufuna umuntu wesilisa olingana nawe? Yeah. Futhi angakuphaphela ufuna umuntu wesilisa, ufuna umuntu because ngenzeka ukuthi ufuna nowesifazana, ngithi angazi. Ufuna Obviously. It can't be obvious, but okay, noted. To me, Wena umuntu wesilisa, okay. So uthi awumfuna ukuthi abe ngangawe, awumfuna ukuthi abe mdala?
No, abami bamdala engathi angishiya about 2 years, 3 years kanje. Mayimncane Mncane awumfundi hlobo-ke nje umncane kunawe. Okay. So uma ngafika nje uguy ubona ngathi oh he's your dream guy. Unayi type? no. Okay, uma ngafika nje uguy kodwa ubona ngathi singabambisana-ke naloko kodwa find out ukuthi mncane kakhulu kunawe, let's say wena oshiya yena ngo-3 years. Kuzophela kanjalo? Yeah, definitely. Kanjalo nomdala mayimdala more than 2 Mdala, years. more than 3 years. They need to know from you. Okay, so njengoba ungena type utshela kanjani-ke nje nombanje yonke insipho yawasha? Nomyango Not as such, but inhliziyo yakhe. Yeah. Iyasho yona ukuthi okay, ngifuna lo, ngifuna kanjani. Imuphi othi awumfuni konke ukwazi ukumela? Aggressive one, obully, like angithanda ukuthi umuntu ang-overpower. Nanokuthi like you always remind me ukuthi okay, mina nginemali, mina ngiyasebenza, mina I have my own things yabo, angithanda. Umfuna umuntu okuncikiselayo. Because now I can do those things for myself yabo. I feel like when umuntu bengakutshela phela mina nginemali wena ungavela uthi phela incengeni. Ungasho njalo? Not like that. Okay, cool. Are you ready to see this person engithi ngikulethele yena? Yeah. Makuthiwa intombazane ephozo wenza njani? Ngaphela it's 2025. Things have changed. We are friends. Ozom friend zone. Yeah. Okay, cool. No, angakakumoshela phethe isikhathi ngiyacabanga ukuthi nalo ulethelwe wena. Wena guest la. Mina nje cho. Enjoy your milky and enjoy your dates. I hope lo muntu engize ngayeke ngeke uzomphoxeke kuzohamba kahle. Thank you for your time. Sawubona. Ngiyabona. Uyaphila. Ngiyaphila njani? Because Ngiyathusa ukubona yazi umuntu vele acabanga ukuthi mhlawumbe uzoxosha mhlawumbe phela iphutha lenzile emsebenzini siyabona. alikho iphutha elikhona. Alikho iphutha elikhona. Ukuthi into enzekile ngithe ake ngibhalele laba besho benginamela wena ube la iduzane kwami ngesimo okuyisona nangesimo osebenza ngaso nangesimo nje owenza ngayo emsebenzini njengoba ngagcina futhi ngikuthathile ngakubeka ku-management ya ngesimo sethi bengifuna ukuthi usondele eduzane kwami and ungenza ngase sonke isikhathi ngihlale ngijabule. Imali iyangena since wabakhona imali iyangena yonke into yenzeke uyanginakekela ibhizinisi lami ndiyakhula ngiyabonela nje ngoba bathe bengifisa ukuthi sizokhuluma noma ngizokusho kuwena ngoba ngicela ukuthi bengilekelela besho bengifuna ukuthi ngitshele ukuthi ngifisa ukuthi usondele eduze kwami size wakha ndawonye sonke silakhe ibhizinisi ube ingxenye yebhizinisi lami ube ingxenye yempilo yami sikwazi ukwakha umuzi noma-ke umuzi uvele ukhona wena uzoba ungwesibili. Ngicela ukubuza la ubaba methi ngisondele eduze kwakhe like ngizowakha umuzi like usho ukuthini as in like ngibe umkakhe noma kahle ngifisa ukuthi ube umngane wesibili ngesimo wenze ngaso nangesimo engibona ukuthi uyakwazi ukwenza izinto ngendlela and ulinakekele kakhulu ibhizinisi lami but ngifisa ukuthi uzolinakekela ngaphakathi egcekeni silakhe sesilakhe sobabili. ubaba kashadangile? Ngishadile. Okay, so mina ngizoba umakoti wesibili. Uzoba umakoti wesibili. Ngiyakuzwa nami and ngiyajabula ukwazi ukuthi like uyarecognize umsebenzi wami yabo uyazibona zonke izinto engizenza ebhizinisini nanokuthi ngisebenza ngokuzikhandla kanjani. Yeah, but kulokho ongicela kona isicelo sakho naso ngiyasiza but njengamanje khona umuntu okhona kumina empilweni yami so angiboni ukuthi mhlambe ngicabele elihle lelo ukuthi singaba nento angazi vele ngiyazi ukuthi
esimeni noma kwi-age okuyona njengamanje vele ukhona umuntu ongaba naye uyakwazi lokho kodwa-ke kuyadependa-ke ukuthi-ke wena uzozwa kanjani kodwa mina engikucela khona ngicela ukuthi size sizokwakha ngoba kuningi nokwenzayo nokungenza ukuthi ngibe ne-interest kuwena ukuthi uyakwazi ukunakekela but-ke angifuni-ke ukuthi-ke lokho engikubona kuwena kusasa ngisale ngibe sehlathini noma ngingabi nayo lento le engizokwazi ukuyithola ngoba uzogcina usuka phambi kwamehlo ami bese ngilahlekelwa okuningi ukuba khona kwakho empilweni yami uzongidala ukuthi ngikwazi ukuphumelela. Well, akukho okuningi engingakusho ebhizinisini. Angicabanga ukuthi ngicabanga ukuyeka ibhizinisi noma ngiyeke ukukusiza in any way. Mina into engibona engathi mhlawumbe ingasilungela thina sobabili since nawe unomndeni yabo uyasho ukuthi unomndeni nonkosikazi like yonke into right nawe and nami khona umuntu engimbonayo njengamanje. Ngicabanga ukuthi ukusizana as ama-business partners ngaba right okanye siba bangani that also can be a good idea angazi but eyokuthi ngiyoba umama wesibili ngimncane kabi like ngimncane ngiyaxolisa kodwa-ke amazi nangisho nami ukuthi ngifisa ukuthi uyicabange noma uyenze manje but ngiyafisa ukuthi uhambe uyicabanga ngizokunikeza isikhathi sokuthi ukwazi ukuyicabanga and bengingafisi ukuthi sibe o-business partner bengifisa ukukususa ukuba umsebenzi uyoba unkosikazi engimi khona ukuthi uyoba unkosikazi ukuba unkosikazi-ke ukuthi uma unkosikazi izinto sikuzenza noyimele ukuthi umfazi yiziphi izinto edingakala kuyena lezi engiyibonileke ngoba uyakwazi ukunakekela and uyakwazi ukunakekela izinto lezi ongezami so ingakho-ke ngifisa ukuthi uyoba unkosikazi but ngiyacela ukuthi ucabangisise lokho sikwenze ngendlela esizowenza ngayo. Angifuni ukuthi ube business partner ngifuna ube unkosikazi but bese uyafika uyongena ebhizinisini. Ngicabanga ukuthi mina sengisenzile sami isinqumo yabo sekungaba kuwena ukuthi ucabanga kanjani and angifuni ukuthi izinto zigcine sezibathense emsebenzini ngenxa yokuthi usumtshela indlela ozizwa ngayo ngami like ngizoqhubeka ngisebenze kodwa eyokuba unkosikazi kodwa ngizothi ngizocela ukuthi uyicabange noma uzokwazi ukucabanga. Ngingacabangela nje just to confirm with inhliziyo ukuthi ngempela sona sinqumo engisifunayo yilesi kodwa ngicabanga ukuthi kona lokho. Uma ngabe uthi no angibuze kanje noma ngisho kanje ngoba njengoba ngithi ngifisa ukuthi ube unkosikazi hayi ukuthi ngifuna ukuthi sijole noma simahlezi emsebenzini sibukane ngamanye amehlo but ngifisa ukuthi mahlezi emsebenzini wazi ukuthi uhlezi kwakho ngifuna ukuhambisa inkomo kini yonke into siyenze ngendlela angikhulumi nawe ngoba ngifuna ukuthi sijole noma mhlambe ngifuna ukuthi sidicilelane phansi but into ngifuna ukuthi sihambe sekwakho umuzi sakhe impilo njengoba nje sikuyona impilo. Yazi angazi ukuthi ngingayichaza kanjani ngendlela ozoyizwa ngayo noma ngendlela ozoyi-understanda ngayo yabo. Angifuni ukuphoxa lo khona njengamanje nanokuthi angifuni ukuphoxa nawe ngendaba zebhizinisi lakho yabo kodwa phela uzobe uyangiphoxa uma ngabe kuwukuthi uyala lo khona awumphoxi umuntu nomuntu unesigaba sakhe njengoba
ungavamisile ukumbona la ebhizinisini akakholelwa kulento engiyenzayo. Ukholelwa kulokho akwenzayo la ekhaya. Ingakho ngifisa wena ukuthi usondele ngoba uzokwazi ukunaka yonke into ela ebhizinisini uphinde unaka impilo yami. Ngendlela nami ngiyazi ukuthi ngishabe kufika isikhathi sokuthi ngiyahamba kule mhlaba but khona umuntu enzoba ngazi ukuthi usele uzokwazi ukuqhubha ibhizinisi. But okwakho nje ukuthi nje ngicela ukuthi uyoba unkosikazi sengikubonile yonke into onayo ungenzeli ukuthi ngikufile ukuthi uzoba unkosikazi. Asingavinjwa umuntu nawe ongakulobolile yabona nje ukuwena setokeni mina izandla ngiyivulile kwakusasa lokho mangasuthi yes kwakusasa lokho kusayo singenza imfanelo efanele ukuthi senzeke ekhaya kini ubaba wakho udlela isitsheni esingakanani. What do you mean udlela isitsheni esingakanani? Engiqonda ukusho la ntombi ukuthi ilobolo likababa wakho udla inkomo engaki ngawe. Siphelele like siyaphelele. Umuthi ziphelele awungicacise kahle. Zizophelela zizoba 11 izobe inkomo zentombi nje ephelele. Awu angazi phela mangabe kunjalo kusho ukuthi emadungeni babusisiwe mangabe kunjalo phela emadungeni. Ntombi ngiyakucela ukuthi sivumelane uyoyicabangisisa kahle lento bese siyayenza. Ngifuna uyoba unkosikazi angifuni ukuthi ube intombi ngifuna uyoba unkosikazi. Ngicabanga ukuthi ngicabange kahle. Akwazi phela ukucabanga namhlanje. Ngiyakwazi mos. Okay. Yini ongifisela yona ke empilweni? Ngifisela ukuthi ibhizinisi lakho likhule, ngizondobale libe right. Uqhubeke nokwakha imali njengoba wenza imali njengamanje. But angifisela ukuthi ube nonkosikazi ofana nami. Noma angithi olingana nami because ngimncane kunezinto engizofuna ukuzenza ongeke uzihambiselane nazo. Noma izinto engizozenza wena ongeke uthande as ngizoba unkosikazi wami. So I feel like if ngivuma ngizokufaka ey'nkingeni zobuhlungu benhliziyo noma ngizoyincisha mina ithuba lokuthi ngibe nobumnandi noma ngihambe iy'ndlela zobumnandi yabo lodwa. I hope you understand like that. Okay. Mhlampe ikuphi ongase singavumelani ngakho kufanele ukuthi ukwenze? Like, let's say I wanna go out with friends, yabo. Mhlampe late at night, wena ngeke uzethanda lonto since ngizobe sengunkosikazi wakho yabo. So ngiyacabanga ukuthi kukhona izinto umuntu angithi ngize kwena ngikubona ukuthi ngicane. Yeah. And ezinye izinto sizokwazi ukuyixoxa ukuthi lokhu kuzokwenza kanjani lokhu kuzokwenza kanjani. And ngicabanga ukuthi esimeni esiyisona noma esimeni engiyisona ayikho impilo esingeke simele ukuyenza. Yeah. Ngoba imali khona and uzoyisebenza wena zobuyazi ubumnandi buhamba nemali. Ubumnandi abuhambi nokuthi usukela wahamba waya kubangani bakho ayakho. And izinto ngicabanga uma usushada njengoba nalowo omunye othunayo mzukwane kushada vele kunezinto ezizoshintsha. Engicabanga ukuthi vele yonke into izoshintsha. Kodwa ukhona la sizokwazi ukuthi siyenze ngenye indlela siyixoxa ngenye indlela ukuthi ake lokhu sizokwenza kanje. Uma siyebumnandini singaye ebumnandini but on the level yethu kufanele sibe kuyona.
Okay, but like I said, mina angiboni ukuthi umqondo omuhle ukuthi umphathi nomsebenzi babe ne-relationship like doesn't make sense. Okusho ukuthi abanye abasebenzi bazofila as if all along ngiyaphakanyiswa esikhundleni vele there is an intention of making me a wife, I guess. So I don't think it's a good idea. Okusho ukuthi ngenze iphutha. Still iphutha, but at the same time Okay, awuthathe ukuthi awusiyena umsebenzi. Yini bizokwenza? Uzovuna. no. Ubuzovunjwa yini? Ngoba phela uyena umsebenzi. Bengize Ngoba phela ngikwazi. kusho ukuthi sekuzofanele ukuthi ngikubeke ngaphandle ungabe umsebenzi. Vele ngithi igama lakho ufired. Bese ngiyakwazi ukuthi ngikutholeke ngaphandle because njengoba ngikubize la ngikubize ukuthi sizohlala sobabili sikwazi ukudiscussa sixoxe nawe engingasho futhi ukuthi ufanele ukuthi uvume namhlanje kodwa uzohamba uyicabanga manje umuntu uzovinjwa ukuthi wena abasebenzi abanye bazobona ukuthi bengikwenza kwena bengikwenza ngoba yes bengibona umuntu ophushayo nangibona umuntu onentshisekelo nendlela enza ngayo izinto ukuthi cha la ikhona into ekhona and ngizokwazi ukusurvive and nebhizinisi lami lizokwazi ukuma even ngabe kuthiwa mina ngisekho but wena uzokwazi ukumisa which is ingane zami zizoba ngazi ukuthi zinendlalifa ezokwazi ukuthi ibheke. Like I said, I think ngizongwazi if like ufeeling ngathi ukungixosha is a good option, so be it, because seriously angeke ngikwazi. Antonto ngikuthela. Usazocabanga. No. Ngiqedile ukucabanga. Hey, ngicabanga. Yo. So ke uma lo muntu uma ekuthatha ke efike kutshele ukuthi yekela la emsebenzini mina ngiyokwenza njani Ethi ngiyeke umsebenzi. Akakwazi ukuthi ngiyeke umsebenzi because naye unowakhe musi. Ayikho umuntu ozongikhethela ukuthi kumele ngenze njani. hey angazi but ngiyayifisa nje ukuthi ngiyafisa ukuthi ungithande Ngeke kulunge. ngeke kulunge No. kanjani Ngeke. Ngiyasebenza. Ngicela ukuniphazamisa. Ngiyacela abantu ukuphazamisa ngizochecka nje ukuthi kusahamba kahle angikwazi phela ukuhlanganisa abantu bese ngibashiya kanjalo what if seniyashayana la what if sekukhona othuka omunye kumele ngizo-supervise ngibone ukuthi abantu bami engibahlanganisayo kuyahamba yini hey akuhambi kahle akuhambi kahle akuhambi kahle inkinga ikuphi intombi iyala and ngizizwa ngiyifeyila because bese ngimbonile umuntu ezokwazi ukuthi angimele entweni eziningi kusho ukuthi ngisazoqhubeka nalo system lokuthi i-support ngeke ngiyithole
namhlanje bengijabulile ukuthi ngizokhipha lokho ngaphakathi. But it is to keep it. Yeah, but uma ngabe ngiluzile ngingawinanga kodwa phela noma ngingazi noma usazokwazi ukucabanga kodwa nje ngendlela asho ngayo uyaphila. Ngitase ngibona unikile ikhanda mate ngisazokwazi ukucabanga asafundi ngisho ukufika lapho. Okay, isizathu sakho. Well, so we mean nje ethandele indaba because umtshelile for sure isizathu. Isizathu sami ukuthi like mudala, like I said earlier, angithanda umuntu omdala ngaphezulu kwami nanokuthi like abasebenzi bazosibuka kanjani ukuthi okay ukhuphuka esihlalweni just because sengathi manje awukhuphuka ngoba udeserve ushula amandla akhe ngoba nini. Okay, so going forward ke baba ngobe session ukuthi unanenkinga nokuthi emsebenzini bazombuka umuntu onjani nizoqhubeka kanjani nisebenze emva kwala ngeke ube awkward going back to work knowing ukuthi umphathi unehlo for you. bekhuluma ngokuxosha so angazi noma besirasini ngokuthi uzongixosha I don't know but it's up to him yabo. Uzomxosha ngempela. No, bengingekho serious ukuthi ngizomxosha emsebenzini. I-concern yami ibisekuthenini ngoba yena uthe abasebenzi bazobuka kanjani ngoba kade umsebenzi kuyaba kwiqiqi usethandana nami njengeboss. So ngase ngithi mina uma ngabe kuwukuthi ke ubona lokho mhlawumbe kuzoba ngcono ukuthi angabe bikho emsebenzini ayeke emsebenzini bese ngiyakwazi ukuqhubeka nalento engiyifunayo. Mhlawumbe uma eseqhamuka ngelinye ilanga esewumedela kuyeba sengolayo. But njengamanje kushuthi kuyena kulukhuni ngendlela engicabanga ngayo kulukhuni ukuthi engaphakathi emsebenzini bese jayi yebo ngiyavuma ngiyithanda. Mhlawumbe uvinjwa yilokho. Okay, kuyafana mose uzomxosha kodwa isizathu sokuthi umfunde ukuthi ufundele ukuthi andisiphi like akwazi ukuqhubeza ibhizinisi ube ukhona nawe. So mase kuthi uyamdedela ke defeat purpose mase. Nami bengisho nje phela uyabuyisho into engicabanga. Mhlawumbe uzokwazi ukuthi abuye athi hayi no ngisazocabanga. Mhlawumbe uma ngabe esengaphandle uzokwazi ukucabangisa sithando ngayithatha leya engenikezwa. So manje futhi ikhaya semele ukuchaza regardless ngoba phela izobe sise-TV. Ngina yonke ngamanje fanele ngoyichaza manje. Uchaze ndakhambanga nakahle. Akhambanga nakahle. Manje yabo sengochaza into ngizofika nje nasekhaya ukhona lokho manje angazi ukuthi kodwa ke njengendoda ngizobona mabhadi ayikhuluma. Yeah, uzolenza iplan. Ngilenza iplan. So going forward ke sithi kwenzakalani since sisakavumanga lithi ni plan especially for umsebenzi wakho usazoqhubeka asebenze like ngiyawuthanda umsebenzi wami so I guess ngizoqhubeka ngisebenza until ngizothola umsebenzi ngizoba comfortable ngawo I guess. No, angicabanga ukuthi ngizomqosha umsebenzi. Usebenza kahle. Uthi mangabe ukhona iposition enye ekhona umsebenzi wami ngizomnikeza iposition. Lokho bengakaze ngize ngikusho kuyena ukuthi ngifisa ukuthi ayoba unkosikazi usekhaya. Bengiqala la kusho kuyena. So uma bekubona nabasebenzi okay fine bayokubona and bayakwazi ukuthi akavumanga. So qhubeka futhi sisebenze kahle angihloniphe njengomphathi wakhe that's fine. Nami ngomhlonipha njengomsebenzi wami siqhubeke sisebenze. No make sense ngibonge kakhulu bandla siyabonga sidadewethu ukuthi usiphile isikhathi sakho wafika ize ubungazi nokuthi ngikubizelani waphela find out namhlanje babomduni tusakubulala. Ngiyaxolisa kodwa phela ngikwazi ukunqabela kumele ubuwena ozoyisholo wena ngomlomo wakho uthi yabo angikwazi mina ukuthi ngakudecide la ngithi uyakezi uthi akafuni angisuke ngingazi
but ngiyabonga ukuthi still ucishe wafunjana ufikile and I think you handled this very well. Thank you so much. nami ngiyabonga. Baba Mdunge, ngiyabonga ukuthi ukwazile ukuthi usithembe. Ngiyaxolisa ukuthi akuhamba ngale ndlela lapho ucacisa uhamba ngayo. But ngiyajabula ukuthi uzamile and at least sizohlala la ukhona wazi ukuthi ubenze konke okusemandleni kwahlulekela ngoba kuhlulekele but ushilo ngeke uhlala uhamba nento engaphakathi ongayikhuluma ngabo at least ubhodlile. So thank you so much for that. Yeah, but engicela ukuthi akwazi nje kukonke sesivala ngiyamthanda. Ahlale kwazi-ke lokho. But ngiyafisa ukuthi yonke into esiyenzayo azi ukuthi siyenza inegama lakhe phakathi. Abe mnandi ngokubuwele le rato. Anyways, before go quick one, ukudla kunjani? Ngane ngicela ukuthi out of 10 la ekhaya ngabanika bafo ukudla. 11 out of 10. Usuyithastile ibheka yakho? Yes. Ibuka inkulu isihlulile ne? Simhlulile. Yabona nokuthi umuntu uzama umaintain ifika. Oh, chips wena manje odanga ni salad. No phela. Awunabanga nje kunakala isho nje wena ukuthi uxakekele. But mnandi ne? Yeah. Othe out of 10 banika 11. Yeah. Baba kunjani ngakho ukudla? 100%. Yena ngiyabona usuwaqeda. Hayi futhi nje ngimuka nakho nje uthi impela. Ngiyabona out of 10 ubanika ba? Hayi ngibanikeza 15. 15 out of 10. Oh yeah, that is your side. Come through to the next chapter. Zule nawe kuthiwa ukudla kwala ekhaya. Ayicha ziyabuya. Ngiyabona. Yeah. And ngizocela Ntombethu abalaleli nje behlale benilandela, besubscribe, benze yonke into ngendlela sithi. Cheers. You heard that? Subscribe. Again, thank you so much. Date yami ihambe kabi ngisho kanjalo ngoba inhloso ebekade nginayo ayenzekanga and ngizizwe ngiyifeyila noma ngisehlulekile ngolimi lwami ya ilokho enginakho. Date yami namhlanje ihambe kahle ahiseni. Engithandile kwi-date yami sikwazile uxoxa nosisi lwakade ngimdatile ukuthi ngizokhipha ama-feelings ami kuyena and noma kungahambanga kahle but sikwazile ukukhuluma ngoba ngikholelwa ukuthi into ebeyikhuluma yinto ibikade ingaphakathi kuyena. So yeah. Into engiyithandile nge-date ukuthi u-expressile indlela aphila ngayo nanokuthi sengiyazi ukuthi ngimephi nebhosi yami. Into engingayisho ku-Relato ngingathi Relato emsebenzini ngicela ukuthi uqhubeke uze emsebenzini and ngicela ukuthi ungayidoubt ukuthi ebekade ngicabanga nakade ngifisa ukuthi ngithole kuwena angikutholanga mhlawumbe ngizokubuka kahle ebhizinisini lami wenza kahle ikhampani yami SS and Funeral Service ihamba kahle uyimonithe kahle ngiyacela ukuthi ungayidoubt ungesabi ukuthi kukhona onganginikezanga khona bengifisa ukuthi ngikuthole kuwena ngicela ukuthi okwenzayo ukwenzisise ngisazoqhubeka ngibe umphathi wakho usazoqhubeka kube umsebenzi wami and makukhona futhi okuqhamukayo engikubona ukuthi uyakudeserve ukuthi ukuthole ngizokunika ngendlela osebenza ngayo nangendlela oyimisela ngayo. Into engayithandanga indlela abeke ngayigcine ngimthoxile ngale ndlela benga-expecta ukuthi ngimthoxa ngayo. Kwamanye amakholigi asemsebenzini ezingumphathi wabo akukho la engivimbeleke khona ukuthi lokhu bekufanele ngingakwenzi noma bekufanele ngingakwenzi. Njengothi ngumuntu yes ngumphathi but uma ubuyela ngaphandle emhlabeni ngumuntu nami nginawo ama-feelings omuntu akukho la ngivimbeka khona. So wonke umuntu uvumelekile ukuthi akenze lokho afisa ukwenza ngendlela sekucabange ngayo. Ngithanda ukuyisho kuyena ukuthi ngizomsupport in everything emayelana nomsebenzi, hhayi ukuthi mina ngibe umama
sendlini. Ama-colleagues akho yini ongafuna ukuthi uyiveze? Ama-colleagues zami ngathanda ukubatshela ukuthi ayikho into ebeyenzakala phakathi kwami nenkosi yami. Ngibona nje ukuthi yena ubefika ngale ndlela afika ngayo and mina bengingazi ngayo ngaze namhlanje. Kuyifamily yami into engingayisho kuyona kanye nomama wengane zami ngiyabathanda and enye into ebekade ngizama ukuyenza nebengifisa ukuthi yenzeke ukuthi uRelato ngibonile ukuthi uyile production noma ngizothi uyile product ekwaziyo ukwenza izinto. So bengimfisa for ingane zami ngoba akekho umuntu ekhaya okwazi ukunaka ibhizinisi nanomuntu obusiness minded ngisho kanjalo. So uyakwazi nje ukuhlela nje izinto zonke zebhizinisi. So bengimfisela ingane zami ukuthi ahlale eduze kwazo, but ke ngiluzileke angikwazanga ukumthola. So ngizocela ke unkosikazi ekhaya angangibuki kabi, nami bengizama into ezosiprotect ukuthi sikwazi ukuphila siqhubeke ngoba insuku asizazi. Shout out to the next chapter. Shout out to the next chapter. They say age is nothing but just a number, but after today's episode, I now beg to differ because sometimes age be a number for real. Bunile nawe ukuthi ke akumhambelanga kahle usiyabuka, but ngiyabonga ukuthi wena kade ukhona ubuka even though it didn't go as planned. This is how we wrap it up, and this is how we come to the end of today's episode of I Have a Crush on You. But of course, if you're happy, sometimes gets to call me Auntie Wama 2K or 2K Naye. Please do catch more of us on social media by following us all across, and also remember to subscribe to the YouTube channel of Select Africa TV. And speaking of which, actually, now I'm going to benches of Bite. Ungasabi ukuthi ungazise kodwa ipentis kumele ufike usunala ukuthi uzotholelwa yimini. Mina ngizokuhlanganisa nale ipentis lakho njengoba ngizamile ukuhlanganisa usiyabuka noLerato bavele bamgabha iLerato. But my job here is done. Thank you, good night and Merry Christmas. Ayibonane futhi kusiqephu esizayo say I Have a Crush on You at the same time, same place. But for now, tis the season to be jolly. Good night.